Sanibonani bafowethu nodadewethu. Khuluma noShikida la. Hayi bafowethu ake sikhulisane la ngebhola. Umlandeli wempofana ku sengimane ngiyasho nje ku obvious lokho noma kusobala. Cha bafowethu ake siyekeni nje lokuzondana ongenasidingo. IPirates mina ngiyayibuka uma isuke idlala kahle ngize ngiyibuke ngisho nabalandeli bayo iPirates ngoba okwami ngithanda ibhola elihle. Cha bafowethu ke inkulumo yami ila la ikhona. Asiyeke ukujabula uma kudliwa omunye phakathi kwethu sobabili. Ngithi asiyeke ukujabula uma khona odliwe phakathi kwethu sobabili. IPirates ibidlala naMaZulu. Awina thina sadlala ne Stellenbosch. Sadliwa ngo-2-1. Hhayi-ke bafowethu ngalo soke inhliziyo yami yaba buhlungu abalandeli omunye abalandeli ba-Pirates useyaphosta ke la uphosta iscore sika-2-1 usethi nayi i-Chiefs engiyaziyo. Hhayi ngasho ngenhliziyo bafowethu ngathi cha uyisusile ke lapha kimi. Nami ngokuzayo sengofisa-ke manje futhi ngihalalise ngijabule i-Pirates emidliwe. Asikhuluma into eyodwa ke bafowethu. KunoNkulunkulu la osithanda sonke. Into esicelayo kuyena ke ngenhlanhla enkulu uyasipha uyasinikeza. Akithi ke niyazi iBhayibheli liyasho lithi ocela uyakuphiwa kanjalo ngqongqoza uyokuvulela. Nathi ke makhosi ke sebeke sesifisa ke kuMvelinqangi ukuthi hayi sekathi iPirates ingashawa ngomunye wabo ingashawa iSundowns. Ngoba uNkulunkulu usithanda sonke. Awu nangempela iSundowns yayishaya iPirates 2-1 same score nathi sadliwa ngayo ngaso Stellenbosch. Cela ukuma lapho. Cha lokhu isexwayiso nje. Babhayini. Ngicabanga ukuthi izwana. Asilungiseni. Asilungiseni.